Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate it. Sisa kusibindi guys, location labaya kusibindi Instagram. Uyabalisa nina. Uthi ingane zakhe usaba ukuthi zizohlukumezeka mhla bexabana. How? Nangu sibindi sezofunda ukuthakatha. Kanti usho kanjani manje uthi ubafisela okuhle? Kodwa futhi sesimhlabe exabana kohlukumezeka ingane usekhuluma nangokulamba. Hawu, ubhuti njalo ubhuti olobolile uyapheka. Wekaze ngithiwa ngibuze manje ukuthi nithanda isibindi esinjani, sibe nosawoti kuphela? Ungale ubhuqolani uchef uyaqoba. Uthi ngibuze ukuthi njengoba ke eqoba isibindi kwenziwe njani, uzoninika ngokuhlukahlukana kwenu. Ofuna esinesosi asho ukuthi ucela esinesosi, ofuna kube usawoti kuphela ucela unosawoti kuphela. Singavuthwa kakhulu ngithatha ama-order eni ngiphuthumisa ngale kubhuqolani uchef uyapheka. Uthe namhlanje akube isibindi, uzodisha isibindi. Uyaqoba-ke njengoba eqoba nje mina ngimele ukuthi ngibale sisinonto lapho kube nosawoti othi sweet and chill. Shonini bakithi, sheshisani kusheshwe. Yo, nayi ingane izosibulala. Ngithe mina into engizoyenza kulezi iy'nsuku futhi kuleli sonto lonke ngizoba childish, kodwa kuba childish kwami ukuthi ngifuna ukunikhombisa ukuthi kwizingane zesithembu yini abasikhombise yona neyenzekile kwi-set kodwa sangayibona thina, ney'mpendulo ababesinika khona. Kodwa manje-ke asime kancane, kahle kahle ngithe sizothamanga. Angazi sosiphathwane sigcine kubani, noma abangakuvezanga siye kukuthi amanga ngoba elamanga ngathi alihloniphi, mina ngiyathanda inhlonipho. Siselana-ke ekuhlonipheni-ke bakwethu, ngicela nisheshe ngihambise ngale kubhuqolani ngoba usaqoba isibindi. Lethani ishonini-ke bakithi iy'payisi zenu ey'hlukahlukene, mina ngizazi ngikho ngiyilana ukuthi ngithathekini ngoba abanye khona usisizama la usicela sibe nosawoti esakhe isibindi. Usisinonto usucela esakhe sibe awucela isosi. Uzinhle uthi ucela esakhe sibe nesosi futhi. Hawu guys, sheshani uyaqoba ngalo uxolani. Hayibo, ubhuqolani uyaqoba. Sheshisani guys, sheshisani. Singambambezeli yena useqobile, sekushoda nje ukuthi azi ukuthi kume kanjani ngoba phela awazi ufana ngithi ama-plate vele. Cha, hayi. Yey, uthi ubafisela inhlahla, ebafisela inhlahla enjalo uyasaba ukuthi iy'ngane zizohlukumezeka. Awu! Simbonile umntwana wabantu, simbonile untombazane ehlenyuka ebuza nje ukuthi isimo sithini, inkulumo yakhe ithini. Wathini-ke, wathini yena? Isichome eney'mpendulo ey'ngazwakali. Namanje engilobu ngithi-ke uma sibuyela kwisintu akavele lo wazi lesi sintu asishoyo ukuze nami ngizobuza kuyena le mibuzo enginayo. Do comment section, do omalume, do obhuti, do obaba ngoba phela noma kulama video ngibuye ngikhulume-ke nami kakhulu bayawathola abanye. Ashiyeni-ke sigijime ngale isibindi sesiqotshiwe kuzoshesha nje impela sidle sisuthe. Benithi sidle nani isibindi kube isibindi sodwa sibe nento yokwehlisa? Benifuna ukwehlisa ngani? Ngoba ayi vele sizosutha indlela azivithize ngayo useqobe kakhulu, sizonela sonke. Asikho isidingo sokuthi mhlampe kube khona isinkwa eceleni kanjalo. Angazi phela bosisi nidla kanjani? Niyena sidle nesinkwa isibindi noma kuba nje isibindi kuphela nosawoti eceleni nesosi oyithandayo.